ungene onyakeni wesithathu kulonyaka Umjaho iPrince Mangosuthu Ultra Marathon ogqugquzelwe ngumkhandlu womasipala uMzinyathi KwaZulu Natal. Lomjaho ke uke wathi ukuma kancane ngo2020 emva kokubheduka kweCovid-19 kepha ke kulokhu ubuye ngezinkani. Kulokhu Lomjaho ubusuka eDundee ubheke enquthu. Ukuzwa kabanzi ngalolu daba sixhumana nemeya semzinyathi uElder Councillor Mthandeni Ngubane. Mbomvu asikwamukele endabeni zasemini. Liyaqina isasasa la Lomjaho, sitshele inhloso yawo. Uzane siyathokoza kakhulu ukuba usibike ithuba. Leli sasasa likhule kakhulu lePrince Mangosuthu Ultra Marathon eqale nje ubusushilo yathi kuma kancane ngo2020 ngenxa yesimo seCovid lockdown. Okwenza kuba sisukumele ukuqala ukubonga iqhaza elibanjwe inkosi yesizwe entweni eziningi zokusiza lokufukula umuntu ompisholo eNingizimu Afrika nokwakha ukudala uxolo. Kanjalo ke bese sikhuluma nangokudala kwamathuba emisebenzi nokuletha isasasa labantu laba bangelela uMjaho i-marathon lethu ephakathi kwemgudlovu netheku ngoba bathole indawo yoba bahlungeke bayimisele balungele khona ungenela loMjaho. Leli sasasa ke sisibonile iminyaka emingaka lisiholele ekutheni ke kade singawini thina lapha abalapha kithi eSouth Africa bethathwa leli luqhudelwano lithathwa abantu ababuya koZimbabwe kwiSADC yonkana. Kodwa kulonyaka sithokoze kakhulu ukubona ukuthi isasasa lalomjaho likhulile beka njengoba uMjaho uthathwe insizwa yaqala lapha eHarding umtsindiso phakathi bathi kwabesifazane kwathathwa intokazi uNtokozo Mkhize wasebhulo. Nathi ke futhi sisalanga ngaphandle ngoba lapha kithi eMzinyathi eMsinga ePomoroyi umfana uAyanda waNgcobo uphumile walala number 8. Sakazi uyaqhubeka ngempela ngoba uMjaho 52 kilometers kuba khona futhi noyibanga leyishumi 10 kilometers kodwa ngonyaka olandelayo sokufaka u21 kilometers okuba basizakale nabakwaZulu bagijimele lo banga bayilungiselele. Sakazi ngasho ukuthi uphumelele ngaloMjaho kakhulu kulokhu ngokuthi sithole ama sponsors eqala ukuba sondele kuwo. Sabona futhi ukuthi usuyadlula eSADC sengena abagijima bokuya koKenya osekuyiAfrika yonke. Sibhekeke ukuthi abasakazi angithi abagijima bokuya not manje Africa kodwa internationally emazweni omhlaba bazobe bongena ngempela ngokulandelayo sakazi. Asibonge kakhulu Mbomvu ngesikhathi sakho. Sithokoza kakhulu kwinkosi yakwaButhelezi uMntwana wakwaPhindangene uvuka uba suqhambe ngaye loMjaho. Sithokoza kakhulu funa kulabo abaxhase kuloMjaho. Sinibonge nani futhi izintatheni ngokuba niuphakamise loMjaho. Sithi ngokuzayo ke sicela sibe nani ke siyogijima nigijime ninodwa izintatheni sinibone ukuthi ngempela njengoba nigijima emoyeni nizilanda indaba nigijima kanjani mangagijima phansi ezinyaweni. Na kanjani siyobe sikhona na kanjani. Mbukeleke uma lezi ndaba zikuphuthile lapha uzozithola ku YouTube ngamagama athi SABC Izindaba okwamanje usale kahle.